kunodaba esake salibhala ngo 2022 yawo 2022 akuseyona last year udaba olwesihloko sithi ngisola sengathi uSibari wakhipha isisu sami. Lento yokukhipha isisu yomuntu wesifazana okhipha isisu angazi ukuthi ukuthi abantu ke banezinto eziningi abayishoyo ngomuntu wesifazana okhipha isisu, bathi kufanele agezwe lamabhadi and all that, abanye bathi ubulele njalo njalo. Kodwa ngifisa sengathi singalalela lolu daba lolu engizokhuluma ngalo la. Ungahamba uyolibheka lapha ku page leti MC Media SA. Isihloko salo sithi ngisola sengathi uSibari wakhipha isisu sami. Ziningi ke izinto abathi abantu zilethwa ukuthi umuntu ukhipha isisu. Ezinye zazo yilezi. Mhlawumbe ungalalela nje kahle sizolufunda nje ngoba ludenyana. Sizolufunda senzele ukuthi umuntu olalele aluzwe kahle. Isihloko salo sithi ngisola sengathi uSibari wakhipha isisu sami. Uthi ke lo wasibhalela lensizwe yasibhalela ithi solo ukuthi uSibari wayo wakhe kushuthi usiyabona ukuthi yalala noSibari wayo. Ithi ke emsimenzi isto nethimba lakho ngiyanibingelela. Isibongo sami ngingwakwaNdlovu. Ngingwesilisa nje osekhulile ngoba sengifikile ku 40 years. Ekhaya kuseStenga kodwa mina sengasuka eStenga ngayokwakhe eMondlo ngase Vryhead. Nonkosikazi wami nezingane kodwa umuzi omkhulu wasekhaya useStenga. Ngokomsebenzi ngiseThekwini eSiphingo. Ngomhla ka 24 December 2016 bengishada nonkosikazi wami. Umshado wawusekhaya eStenga. Wawusuka emthunzini kwaGwala. Kusho ukuthi kuthe ngoNovember sibhizi silungiselela umshado. Umakoti nginaye eThekwini ezothenga izinto ezishodayo. Wabe sekufona umama kamakoti efonela umakoti. Wathiwe khweli lami kunemali eshodayo eyasala ngesikhathi ngilobola. Angisakhumbulike kahle ukuthi kwakusale imalini ngoba nensizwa eyayiyongilobolela ngo2014 yase ishonile. Kodwa khona ngiyakhumbula ukuthi ikhona vele imali eyashoda ngesikhathi beyongilobolela. Uma ngibuza khweni lami ukuthi kwashoda malini, kwathiwa kwashoda 4000. Ngibese ngithi ngizoyifaka le mali. Ngathi ngicela banginikeze iaccount kababa wakhona noma ekamama wakhona. Noma ekabani nje iaccount engase ngiyifake kuyona le mali. Cha base benginikeza iaccount kaSisi omncane kamakoti wami. Banginikeza iaccount kaSibari wami okuwukuthi uSibari wami lo. Ngoba umakoti yena besindawonye naye eThekwini ngoNovember. Okuyena umuntu engabe mhlambe futhi engabe ngayifaka kuyena. Sibe sesivumelana nomakoti ukuthi angiyifake le mali ngoba yena umakoti wayesazothi ukuhlala eThekwini kanti mhlambe imali bafuna ukuyisebenzisa ekhaya. Sikhuluma ngale mali nje kwakungolwesihlanu. Ngase ngithi kubona ngizocela ukuyifaka ngolwesihlanu oluzayo le mali mhla ka 25. Nangempela ngibese ngiyifaka le mali ngolwesihlanu mhla ka 25 November ngawo 2016. Nangempela wabe esengibhalela imessage uSibari washo ukuthi useyitholile imali. Wathi uzoyikhipha eyinikeze abadala. Kanti le mali ngiyifaka nje uSibari akekho ekhaya emthunzini, usendwedwe. Angazi ke wayeyokwenzana endwedwe. Kodwa lokho mina ngakuthola emva kwesikhathi ukuthi uSibari njengoba ngifaka imali kuyena nje akekho ekhaya kanti iyona account yakhe enganginikezwe yona. Kuthe nje emva kweviki ngiyifakile imali kuSibari.
ngabe sengisendelwa nguyena uSibari imessage ngisemsebenzini. Cishe kwakuLwesine ngithola imessage engitshela ukuthi unenkinga uSibari ucela ngimsize kodwa ngingamtsheli usisi wakhe. Usisi wakhe ke ngumakoti wami. Ayingibuze kuSibari ukuthi unenkinga yani bese ethi yena ucela ukuyisho kahle inkinga yakhe uma sesibonene. Wathi ucela ukungibona ngokusheshsha ngoba ufisa sisheshe sibonane. Sikhuluma kanjena nje noSibari mina angazi ukuthi uSibari usekhaya kubo. Sikhuluma kanjena nje noSibari mina ngazi ukuthi uSibari usekhaya kubo eMthunzini. uSibari wami useyingane ngoba wayela ku 21 years ngo2016. Emva kwalapho ke ngibe sengithi kuSibari ngoba usisi wakhe uzohamba nge15 December. Okungcono akagibele uSibari ezeThekwini sihlangane edolobheni sixoxe ngalenkinga yakhe akayishoyo uma engakwazi. Ayinangempela wavuma uSibari wathi uzoza eThekwini. Sasikhuluma ngoLwesine noSibari. Weqa usuku olulodwa wabe sefika uSibari edolobheni eThekwini ngomgqibelo umhla ka3 December 2016. Ngomgqibelo ke mina ngisuke ngisebenza. Kodwa ngalomgqibelo wokufika kukaSibari angisebenzanga emsebenzini kodwa endlini kumakoti ngaphuma sengathi ngiye emsebenzini ngoba ngahamba nje ekseni impela. Ngafike ngacela emsebenzini ukuthi ngicela ukuyobona udokotela ngoba angiphathekile kahle bavuma. Ngabe sengiya edolobheni eThekwini ngabo9. uSibari ngamlinda edolobheni eThekwini kusukela ngo10. Yena waze wafika ngabo 3:30 ntambama, ngabo 5:30 ntambama. Into ke yase inkinga kwaba ukuthi uSibari usezobuyela kanjani emuva njengoba kwase kuntambama njengabo 5:30 ngesikhathi efika. Lokho ngangikucabanga engakafiki uSibari kodwa eseshilo ngifuna ukuthi uyangena nje manje eThekwini. Nangempela kuphela ngesikhathi esingakanani washo waqhamuka uSibari. Ngangimlinde lapha ya erenki ngaserenki yako Chesterville kanje ngase Christian Center. Ngoba wathi ucela ngimlinde khona ngoba iyona ndawo leyana akayaziyo leyo eThekwini. Kutheke ntambama ngabo 5:30 ngesikhathi ngilinde lapha ya erenki yase Chesterville eThekwini wabe seqhamuka uSibari wami. Uqhamuka nje uhamba phansi ngoba itekisi owayeyigibele yayisimshiye buqamama nerenki. Wathi uma efika nje kumina ngabe sengimbingelela wavuma kodwa uvuma nje ikhanda libheke phansi njengomuntu onamahloni. Ngabe sengimbuza uSibari wami ukuthi yini kwenze njani. Wathi uma elivusa nje ikhanda uSibari ebhekisa ngakima amehlo zavele zehla ilandelana inyembezi enganeni yabantu. Ngezwe kuba buhlungu kumina ngaphakathi. Khona lapho ngabe sengimdonsela ngezansi kwaserenki ngenhloso yokuthi siqhele phambi kwabantu. Kwenzeka konke lokhu nje uvalo kimina lwaselumi ngenhla. Indlela engangidideke ngakhona uma ngibona uSibari ekhala yangenza ngacabanga izinto eziningi. Ngake ngacabanga ukuthi kusho ukuthi kunemfihlo enzima ngomama wengane yami engingayazi afuna ukungitshena yona uSibari. Ngabuye ngacabanga ukuthi mhlawumbe uSibari ufuna ukungithiphisa ngento ethize eyenziwa usisi wakhe ngoba ngangizoshada nosisi wakhe. Ngaze ngacabanga ngisho nokuthi mhlawumbe lezi izingane ezimbili engizala kusisi wakhe akuzona ezami. Mhlawumbe uSibari ufuna ukuzongithiphisa nje ngalokho. Enye inhliziyo ibuye ithi mhlawumbe uSibari uthunywe ngabazali bakhe ukuthi akazongitshela ukuthi umshado awuhlehli. Ngaze ngagcina nami sengiphithene ikhanda. Konke nje lokhu ngicabanga esikhathini esincane nje lapho khona engangidonsa khona uSibari ngimqhelisa phambi kwabantu ngifuna siyoxoxeza kwaserenki. Sithe uma sesincike eduze kodonga lwaserenki ngabe sengimbuza uSibari ngokwesaba ukuthi yini sikwenze njani. Uthi-ke uSibari kimi inkinga yakhe akazi ukuthi uzoyibeka kanjani ngoba uyesaba nokuyisho. Ayi ngimubambe ngesandla uSibari ngimncenga ukuthi akakhulume ukuze ngibone nami ukuthi engasizakala kanjani. Uthi-ke uSibari kimi le mali o4000 engiyifake kwi-account yakhe ngolwesihlanu lwedlule useyisebenzisile yonke ngephutha.
akazange banikeze abazali bakhe. Manje akasazi ukuthi uzoyikhokha ngani kanjani futhi nini. Uthi usesaba ngisho ukuya ekhaya emthunzini ngoba akazi uzofika ethini kubazali bakhe. Ngiqale ngingayikholwa lento eshiwo uSibari, kodwa kuqale kimi kancane ukuthi dwe ngoba ngokwami nje ngase ngicabange izinto eziningi kakhulu engaphezulu kwalokho akakushoyo uSibari. Ngabe sengiyambuza uSibari ukuthi njengoba ethi usesaba ngisho nokuya ekhaya kanti uqhamukaphi, ngoba mina ngazi ukuthi njengoba sizohlangana lapha edolobheni eThekwini nje yena usuke ekhaya kubo emthunzini. Wabe sechaza-ke uSibari ukuthi imali ngiyifake kuyena esevele esesendwedwe komunye umfana akajola naye. Ekhaya kubo emthunzini wasuka ngoLwesine, imali ngizoyifaka ngakusasa. Kuthe uma esesendwedwe yavele yasebenziseka yonke le mali. Uthi-ke uSibari ucela ukuthi ngimsize ngimboleke le mali eyisekubo kodwa ngingatsheli umuntu. Ngathi kulungile ngizomnika kodwa ngathi engayikhokhi. Emva kwalapho-ke ngabe sengimbuza ukuthi njengoba sekusebusuku nje uzohamba ngane yephi. Wathi naye akazi. Ngabe sengithi mina asigibele siye endlini yami esiphingo. Uzofike elale nosisi wakhe endlini bese mina ngenza iplan yokuthi ngizolalaphi. Wala waphetha ukuya kusisi wakhe. Wathi uzothini uma esembuza usisi wakhe ukuthi uqhamukaphi. Sixoxa nje uSibari uyakhala. Ngokusho kwakhe uthi ubuye ekhaliswe ukuthi akakholwa ukuthi ngizomsiza ngempela ngale mali. Uthi ubona indlela engivuma kalula ngakhona. Sikhuluma nje nesikhathi siyahamba siyibekile phansi naye uSibari lokhu ebonge njalo kumina. Emva kwalapho ngabe sengifonela enye insizwa yasemlazi kwaBB esisebenza nayo kodwa engena ebusuku emsebenzini. Vele sijwayelene kakhulu nawo lensizwa ngoba indlu yayo ngangike ngiyisebenzise nami ngesikhathi ngisaganga uma endlini yami kukhona umama wezingane. Ngacela kulensizwa ukuthi ingilalisele uSibari wami. Cha, yavuma lensizwa. Vele ukhiye wayo ayihambi nawo uma iye emsebenzini ngoba ihlezi ibalahlo okhiye uma ihambe nawo. Iyaye ushiye kwamakhelwane. Nomakhelwane lowo uyangazi mina. Emva kwalokho ngabe sengimcela uSibari ukuthi asambe siye emlazi uzolala khona. Mina ngizofike ngimshiye khona bese ngehlela esiphingo. Anqaba uSibari uma ngithi ngizomshiya. Ethi uyesaba yena ukulala endlini yomuntu wesilisa yedwa. Ungcono uma ezolala endlini yentombazana. Sithi ukuphikisana kulokho kodwa sigcine sihambile saya emlazi. Safika emlazi ngo-7 ntambama. Ngafike ngathatha ukhiye kwamakhelwane walensizwa sangena endlini noSibari. Sithe sesisendlini ngabe sengifonela umakoti ingodusi yami lesi siphingo endlini. Ngamtshela ukuthi ngithe ngiyafika ekseni emsebenzini ngafike ngashawa yikhanda nje elingatheni. Nokuthe uma sekuphakeme ilanga langiqinisa ikhanda baze bangisa esibhedlela belungu. Ngamtshela ukuthi esibhedlela bangilalisile bathi bazongidedela ekseni. Wathi ufuna ukuza esibhedlela umakoti. Ngathi hayi, ngathi akakhululeke ngizoba right. Wase ekhululeka. Emva kwalapho ngabe sengifonela usupervisor wami. Ngathi ngicela efonele ingodusi yami eyitshele naye ukuthi uNdlovu ufike waphathwa yikhanda la emsebenzini ekseni. Lamqinisa emini base bemuse esibhedlela. Esibhedlela kade befonile bethi bazomlalisa. Nangempela usupervisor wami wayifonela ingodusi yami wayichazela. Uthe eqeda ukukhuluma naye ingodusi yami ngayibonisa ingifonela nayo ingitshela ukuthi kade ifonelwe usupervisor yami itshela ukuthi ngisesibhedlela futhi ngilalisiwe. Kwaba-ke iyagcwala incwadi. Emva kwalapho-ke ngabe sengitransfer le mali ewu-4,000 kwi-account kaSibari. Ngase ngithi eyokugibela ngizomnika ekseni. Khona lapho wabe esebonga uSibari, wabonga waze wakhala. Ukhala nje uze ancike kimi ehlombe.
Kutheke esengcono yisilokozane uSibari ngabe sengithi kuyena manje sizolala kanjani lapha ngoba uma ngimshiya yedwa uyanqaba uthi uyesaba. Hayi wathi yena ucela ngingamshiyi ngoba ngempela uyesaba ukulala yedwa endlini yomuntu wesilisa. Wathi yena engamane elale phansi mina ngilala embhedeni. Khona lapho uSibari wabe esekhala ngokuthi akakaze edle lokhu kusile. Ngabe sengithi asambe siye egarage ngoba kwakuseduze futhi kwakungakabi sebusuku kakhulu. Sithe sesisegarage noSibari ngavele ngadibana nenye insizwa engiyaziyo kakhulu eyisipedi nje futhi ekhonze ukuncokola. Le nsizwa yavele yathi ugatsheni niyadla ebusuku silele. Ngathi ngithi ngizama ukuyikhuza eduze yavele yadlebeleka le nsizwa yathi ayingeke Ndlovu ngiyazi umfazi womuntu akanconywa kodwa inhle intombi yakho. Vele ke uSibari wamuhle futhi uyafana kakhulu nosisi wakhe. Ngethi ke yena ngoba wayengakabi nayo ingane. Angazi ukuthi kwajikaphi nakimi. Ngezwe nje sengimbuka ngelinye iso uSibari wami uma sesisendlini. Kodwa kubuye kusho kumina ukuthi yingane le. Khona lapho wabesecela ukugeza uSibari ngoba wayeziphethe yena izinto zokugeza. Wathi angikhululeke uzogeza ngikhona endlini. Cha nami lapho angifuni ukuqamba amanga ngabe sengifikelwa umuzwa wokuhala njengendoda. Mhlawumbe umunye umuntu oseceleni engayigxeka into efana naleyo kodwa uma wake waba sesimeni sokusondela kakhulu ngalendlela kuSibari wakho ugcina ungasakwazi ukuzibamba ikakhulukazi uma emuhle lo Sibari. Nangempela wathi nje esesendishini uSibari wami enqunu ngabe sengisukuma phezulu kombhede ngafike ngamthinta inkomo ngaphambili uSibari wami. Ngimthinta nje inkomo igcwele amagwebu ensipho wavele wahleka wangasho lutho. Emva kwalapho ngaphuma phandle ngayobhema. Cishe ngahlala phandle isikhathi esingango 15 minutes. Sengiqedile ukubhema nami ngase nginamahloni okubuyela endlini. Ngase ngithi okungenani angimlinde eze eqede ukugeza uSibari bese ngiyangena. Ayina ngempela ngathi ukuhlala isikhashana phandle ngase ngiyangena endlini. Uma ngithi ngiyangena ngimfica usesemanzini uSibari endishini phakathi. Uqosheme uphethe remote ye-TV uyayicofa uzama ukushintsha ama-channel. Ayingibabaze nje ngimbuza ukuthi hawu namanje akaqedi ukugeza. Wathi akaqedi. Ngavele ngaphinda ngagoba ngamshaya ngesandla enkomeni futhi ngase ngisithelisa umunwe phakathi. Wavele wangena umunwe ngokusheshsha ngoba kwakunensipho futhi eseqoshema uSibari. Amagama ke akawasho uSibari emva kokuthi kade ngimfaka umunwe enkomeni. Wathi cha Sibari uyihank engakholakali. Yonke into ibalula nje la kuwena. Ayingambuza ukuthi usho ukuthini ngalamazwi. Wathi namanje yena akakakholwa nje ukuthi ngempela njengoba kade enestress esingaka nje ngendaba yale mali kodwa buka nje kalula kanjalo nje akasenaso lesi stress ngenxa yami. Qede lapho wabe esengibamba uzipho wawuvula kwasho khona ukuthi ngase ngivele nami nginesikhathi eside imizwa yami siphakeme. Ngavele ngamdonsa uSibari emanzi enjalo ngamletha embhedeni. Ngesikhathi ngimdonsa naye ngala uyangikhumula ibhlukwe nami ngapha ngimsula insipho ngethawula. Waba ngongaphansi ongaphezulu. Ngangithi uma ngimsula evele ngibambe kakhulu. Ekhombisa ukuthi kukhona into akayizwayo uma ngimsula ngethawula. Khona lapho wabese ngibamba uSibari engibamba yonke indawo. Kwakho indlela engamangala ngayo ngangibuye ngishawe uvalo lokuthi lo muntu umncane kakhulu kunami kodwa into wayeyenza yavele yangenza ngaphelelwa kwesaba nami. Ngaqala ngambamba ngamphendula ngambhekisa le ngaphinde ngambhekisa le kwaze kwaba siyalala kwaze kwaba siyalwenza ucansi noSibali. Ngabe sengivele senginamathela ke kuyena kanjalo phezulu kwakhe. Wathi uyiqhelisa nemlenze ngabe sabe sesilala kanjalo sagcina ke silwenzile ucansi noSibari ngiqala ukulwenza
ucansi nosibari wami olamana noma ovundle esiswini nonkosikazi wami. Wayelokhe ngesikhathi senza ucansi wayelokhe engibiza ngamagama ke la abantu abathandanayo ababizana ngawo uma bebhizi nenkonzo yasekamelweni. Ngaleso sikhathi yena wayesekhala ngendlela engingayijwayele ngoba wayekhalisa komuntu, wayengakhalisa komuntu wenza ucansi, wayekhala nje sengathi ukukhala lokhu kokukhala komuntu oshayiwe. Ngibuye ngime nami kancane uma ngimuzwe ekhala kanjalo, uma ngima evele engidonse engishaye ngemuva ethi angiqhubeke. Khona lapho ngabe sengimphenduphendula ke kwaze kwaba siyaqeda. Wabonga kusibari ukuthi cha kube mnandi, nakuba bekubhlungu kancane kodwa bekumnandi khona. Kuthe sisenza ucansi kanjalo ngamuzwa usibari esethi kimi, mntu ungangimithisi mfethu. Kwangixaka lokhu ukuthi yindaba ethi ngingammithisi. Iround yokuqala esayenza nayo usibari yathatha isikhathi eside kakhulu, nokwathi uma siqeda salala ja isikhathi eside saze sazumeka engekho okhulumayo. Saba ngabantu ongathi nje sebeyazisola. Ukulala kwethu angazi noma kwakuthayiselwe nayi lokhu kudla esakudla kade sibuya nakho egarajini, ngoba emva kweround salala kwaze kwacishe kwasa ekseni. Kwathi ekseni cishe ngo4 sengiphapheme, ngaqala ngimthinta nje nami ngibuye ngibe nokungakholwa ukuthi kambe ngilele nosibari wami lapha endlini. Khona lapho naye ngamuzwa esengithinta futhi, kwaphinde kwasuka lokho. Nakhona futhi sashudulisana isikhathi eside, kwakukhombisa nje ukuthi singabantu abangajwayelene. Kwathi uma esezwa ukuthi ngiyachama naye esechama, ngamuzwa esethi mdu ungachameli phakathi ngizomitha. Ngaqhubeka ngashova. Kwathi uma esezwa ukuthi selidumela emansumpeni wavele waqhasha, wangidushela eceleni ngawa ngecele. Wagijima ngomlomo wabamba induku, wayijikijela emlonyeni wayimunca. Washo khona ukuthi vele bese ngidedela, ngabe sengichamela emlonyeni kuyena. Ngaze ngaqeda induku ilokhu isemlonyeni wakhe phakathi, naye elokhu eyimunca konke nama-spams qede lapho egwinya. Angifuni-ke ukuqamba amanga, ngangiyiqala leyanto eyenziwa usibari, nokuyiyona eyenza ukuthi noma esehambile kwangabi lula ukuthi ngimkhohlwe. Emva kwalapho sabe sesigeza ngokushesha ngoba umnikazi wendlu wayezobuya ngabo6. Ngabe sengimphelezela usibari ngayomgibeza eDurban Station. Ngalo isonto ekseni wahamba, nami ngabuyela endlini esiphingo kumakoti. Cha, nomakoti wangasola lutho. Kuthe ngomhla ka16 Disemba wehla umakoti waya ekhaya kube emthunzini eseyolungisa amalungiselelo okugcina. Mina ngangizolandela ngomhla ka20, umshado wona wawuzoba ngomhla ka24 Disemba 2016. Ngelanga wahamba ngalo umakoti ngabe sengithola ithuba elikahle lokuxoxa nosibari wami. Ngamcela ukuthi akangivakashele futhi esiphingo. Wathi yena ucela ukuthi uma evakasha engalali. Wathi ngakwazi ukufika ekseni bese buyele emuva ntambama. Savumelana ngokuthi akafike ngomhla ka18 Disemba, nangempela wafika. Kodwa kufikeni kwakhe wagcina elalile, waze wahamba ngakusasa ngomhla ka19 Disemba. Emva kwalapho ke ngaze ngambona ngelanga lomshado usibari ngomhla ka24 Disemba 2016 sebezoganisa ekhaya. Kuthe ngoGood Friday wango2017 ngahamba nonkosikazi sayokwakhe eMondlo ngase-Vryheid. Vele sasivele sihlele kanjalo, kanti futhi eMondlo kungasekhaya komama lami. Kuthe nje sizohamba ngakusasa wangisendela imessage usibari, wangitshela ukuthi njengoba ngihamba nje ngiya eVryheid ucela ukuthi ngazi ukuthi ngishiya ingane yethu ngemuva. Ayangishaqisa le message ngoba usibari wayengakaze ayikhulume kimina indaba yokuthi ukhulelwe. Ngisho ukusho nje ukuthi akazizwa kahle, akakaze esho lutho, ngoba mina lokho ngakulindela ngoJanuwari.
ngaphinda ngakulindela nangoFebruary lutho uSibari ukusho nje nokuthi uyazisola. NangoMarch lutho sekuzothi ngoApril kwayima ethi umithi ngoba nakho sesihamba kanjani. Angimphendulanga emva kokusenda imessage. Kuthe nje sinamaviki amathathu sifikile eMondlo, nami sengisemsebenzini eThekwini. Ngezwe umakoti wami sengifonela ethi kuzoza uSibari lapha ekhaya eMondlo einsukwini. Wathi uzobe esuka kubo eMthunzini. Ayingangabi nankinga nalokho. Ngaleso sikhathi mina ngiseThekwini emsebenzini. Kuthe nje einsukwini wafona futhi umakoti washo ukuthi usefikile uSibari. Ngenxa ke ukuthi nganginovalo, ngavele ngehla nami ngaye ekhaya ngeweekend yalelo viki. Uma ngithi ngiyafika ekhaya eMondlo, ngifica uSibari wami akondile uyanuka. Ayingibuza ukuthi yini kwenze njani. Ethi umakoti kuthiwa uSibari unabantu abadala. Wathi kuthiwa akayothwasa manje yena uSibari akakufuni lokho. Ayingivele ngiyibone lento ukuthi ayikho. Phela uSibari kade ekhulelwe ngoba akanayo futhi ingane. Kanjani? Emva kwalapho ngibe sengithula nje ngalinda isikhathi sokuthi ngikwazi ukukhuluma naye uSibari umakoti engekho. Nangempela ngasithola isikhathi ngambuza uSibari ukuthi njengoba wayethe kimi ukhulelwe iphi ingane, siphi isisu. Wathi yena ubengidlalisa uma ethi ukhulelwe. Wathi akaze emithe yena. Ngavele ngasola ukuthi lo muntu usikhiphile lesi sisu. Inkinga ke angazi ngizobuza bani kanjani. Cha ngabe sengithula kanjalo ke nami kusukela ngo2017. Kuthe ke ngonyaka odlule 2021 ngoJuly ngaphupha iphupho elinzima kakhulu nokwathi uma ngiphaphama kulona ngavele ngagula kusukela lapho. Manje lapha ephusheni ngiphupha ngisekhaya elikhulu eStenga la esisuka khona. Ngiphupha ngisendlini nje kwagogo ngilele emseleni njengomuntu osegugile oyikhehla ongasakwazi ukusukuma. Khona lapho kube sengena yena uSibari. Ungena uphethe ingane encane ewuswana. Lengane uma engena nayo uSibari ufike eyibeke eduze kwami kodwa hayi eduze kakhulu ngoba uma ngilula isandla ngithi ngifuna ukuyibamba asifiki isandla kulengane. Nayo ingane uma ithi ifuna ukukhasa ize kimi ayikwazi ngoba isencane. Leli phupho selize lafika kathathu kumina. Ngigcine ukuliphupha ngoJanuary 22 wona lo nyaka. Angazi ukuthi lisho ukuthini. Iyaphela le ndaba.